siphinde sinamukele la kwi-Durban Network e-ICC enkabeni yeTheku la sikhona kwi-KZN Investment Conference. Njengamanje nginobhela Zondi weKenaya Engineering. Nazi insimbi zakhe. Ngiyaqala ukubona intombazane yakhe insimbi mina. Njani phela? Ngiyaphila bhuti, wena unjani? Siyaphila nathi. Wow, umsebenzi ohlukile from into esingayijwayela or esingayi-anticipate from umuntu wesifazane. Yes. Tell us more about this. Okay, so mhlambe ukuqala nje to give it a bit of background, mangiqala ngene ebhizinisini ngangi-importer ama components a plastic. Yeah. From ko China ngiwadayisa la locally. Ama components afana nama pallets e plastic. So kwahamba ngaba nesifiso. Kusondeza imic. Kwahamba ngaba nesifiso sokuthi ngikhiqizele wona. Yes. Mina lama plastic components so ngingene kwa injection molding. Oh yeah. Ngathi ngisabhizi ngisafunda about injection molding ngahlangabezana nethuba lokuthi bayashoda abantu abakhiqiza ihardware, so lezi izinto sizibiza nge-hardware yaka gesi. Yes. Yeah, so laba components mina esiwakhiqiza eKenaya asupport ama cable lapha entambeni zikagesi, njengoba ukubone nje lapha esiqobeni zikagesi, njengoba ubone esiqobeni zikagesi ukuthi kuneyintambo, lezo intambo zifaswa ngawo lama components akanje ukuqinisekisisa i-safety ukuthi intambo azihushi azilengi. And then zonke ama components esiwakhiqizayo thina siyawa hot dip galvanizer, so afakwa i-specialized coat eyenza ukuthi ingaboli kalula futhi ibe nesikhathi eside insimbi uma ihlezi lapha phezulu egxobeni. Kuyaye ingabe igxobo zakhe ayisikuphela izinto ezifana nje nojantshi beyitimela, maningi ama components esiwenzayo, ama base plate, ama stay rods, ama steel cross arms, various link brackets, so maningi nje ahlukahlukene wona ama brackets nalama industrial fasteners esiwenzayo. Yes. Lokhu ukwenza ngoba bekuyinto obuyithandi ufisa ukungena kuyona noma yakuthola nje endleleni wathi here is an opportunity, let me grab it? Ngingasho ukuthi yangithola endleleni kodwa futhi I'm very passion bound. Yes. So ekungeneni nami ebhizinisini mangiqala ibhizinisi ngangafisa ukuthi ngiphelele ekudayiseni, but I wanted to grow to a level in whatever space engangizongena kuyona ngangifuna ukuthi ngikhiqize ngoba izwe lethu production izwe lethu liyawudinga kakhulu umkhiqizo. Sikhule nje singayicabanga izinto ezifana njengalezi. Secondly, ziningi kakhulu izinto eSouth Africa enamandla ukuthi izenze, but we normally just import. So ngangena ke kwi-field yebusiness ngalowo mqondo ukuthi ngifisa ukukhiqiza mina, angifisa ukuthi nje ngiyathenga ngiyadayisa, but I actually want to manufacture, so that's how I got into this. Wow. So today we KZN investment conference. Yes. Uzizwa kanjani ukuba yingxenye yomcimbi omkhulu kangaka? Ngithokozele kakhulu bhuti wami. Secondly, ngiyalibonga leli thuba leli. So ukufika kwami nje la ukuba ingxenye yale investment conference ngingene ngomnyango waka Etia in the province. So sibe osomabhizinisi nje abambalwa abaqokiwe ukuthi beze bazokhangisa la kule investment conference. And it's such a good platform for people like us. There's a lot of networking umuntu who has been able to do lana. More than anything, exposure. We exist, we are here, we are women, we are young, we are black, we are passionate, we are pushing, and we really believe South Africa has the capacity to deliver when it comes to production. And when do you see your company in the next 10 years? Hey, Bodi, the dream is very big. I see myself as one of the leading manufacturers and suppliers of i-Powerline hardware, not just i-hardware yasegxobeni kuphela, but ama components nje asiza kakhulu generally in engineering and civil works. Insimbi idingekala yonke indawo. So ngizibona ngilapho, ngizibona ngikwazi ukuthi ngiqashe abantu mhlambe up to a level of maybe between 100 and 150 people, mostly young people, mostly black people. Hayi ukuthi mhlambe ngiyabandlulula ngokwebala, but I'm intentional about getting abantu bakithi into spaces like this, not only but ukuthi ngiqashe nje kuphela, but also to drive people towards a mindset yokuthi we have the capabilities of actually doing it.
there's a lot of unemployment in our country. So opportunities are there. If you if usingaqeda uvalo lokucabanga ukuthi abanye bangakwazi ukwenza, why not wena? Why ngingezwe kungenziwa yimina? If isitulo esihlezi kusona siyakhiwa, why not me? If iplate engidlela kulona likhona umuntu olakhile, why not me? So so I want to drive people towards that narrative ukuthi we have the capability, we are able, and we can definitely do it. Mhlawumbe ungasikaleksela umthamo njengamanje owenzayo mhlawumbe per month ukuthi mungakanani? Kuyimanje la ngikhona but angakabi semthameni omkhulu kangako because ibhizinisi lami lisaqala but I see a great potential. I see a lot of potential. Ngikwi process la okwamanje ngisa investor back to business. So lezi zinto ikhiqizwa imshini engizikwazile ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyithengele mina. Imshini efana nama milling, ama lathe, ama iron worker, ama drill presses. So for me, I'm actually at that part where whatever I make is going back into the business until ngifike ke la where I will start being somebody. Yeah. Yes. Okay. Abantu abafisa ukunithinta baxhumane nani, ama social handles ame kanjani? They can actually contact me directly on my WhatsApp. Igama le business lami uKenaya Engineering. Inamba engitholakala kuyona u061. I'm sorry about that. It's 062. Oh, 062. 410 2820. 2820. Yeah, 062 410 2820. And then the email address yami uKenayaengineering @gmail.com. kenayaengineering@gmail.com. Yes. No Facebook page or something? No, I'm actually in a process of e-website. So mhlambe in the next month bazobe sebekwazi ukuthi bengithole officially on our website. Kodwa kwamanje they can come to me for any inquiries through my Gmail and through my direct WhatsApp. Yes. Nizweleke ngani zakwethu Kenaya Engineering. Benza insimbi. Kuyaphileka nje, kuyaphileka. Very inspiring young women. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu ukhule nje. Ngiyabonga kakhulu. Really appreciate your time. Thank you so much. Ganza kwethu besikhona ke nathi iDurban Network ICC KZN Investment Conference. Inkomfa yaba thiwa yini kambe ama investors ngesizulu? Ama investors abatshali beimali. Abatshali izimali. Yes. Siyabonga Ganza kwethu. Danko.